Wena ubiziwe ngamaZulu, wena uxotshiwe uthixo lenkosazane. Wena ubiziwe ngamaZulu, wena uxotshiwe uthixo lenkosazane. Siyakahlela nonkosi, siyakahlela shwabade. Wena ubiziwe emaZulwini, ukhonjiwe ngomune wasezulwini. Inkosi uthixo lwenkosazane, wabeka isandla weshwabade, bathi uphilisa abantu. Oyofika phambi kwakho uyothi inkosi kusise, bese abantu bayaphila, abantu bayaluka. Wena ukhipha amadimoni, Wena ubiziwe wena ubiziwe, wena ukhonjiwe, wena uqothiwe. Usheme wethembe wena, wena ubiziwe maZulu, wena ubiziwe maZulwini. Yebo shwabade nonkosi, wena washwabadela inkomo nempondo zalo. Wena ubiziwe, wena ubiziwe shwabade, wena ukhonjiwe. Wathi uSathane ukuthela ngehlazo ngomhla wePasika, yadlula ingane, yadlula ingane enqabeni. Wathi uNkulunkulu angekhe ngivume ngawe Xaba, angekhe ngivume ngawe Nonkosi. Yavuka, yavuka ekufeni. Wena ubiziwe, wema ubiziwe emaZulwini, wena uthenjiwe emaZulwini. Yabalele bathemba wena shwabade, bathemba wena Nonkosi. Wena muhle nonyoko lwakho, wena uqothiwe emaZulwini. Siyabonga ngoku ngamasoka, Wena ubiziwe wena wamlwela uNonkosi, wena wamletha umhlaba wonke. Wena uqothiwe shwabade, wena uqothiwe, wena ubiziwe. Onke ngiyanibingelela endaweni zonke. uDr X ubezobona ubaba, nibonile nonke ubaba engibusisa, engiphi inhlanhla, engibusisa ukuthi abantu baphile. Namhlanje ngisekhaya, ngiseSoweto eMemezani, onyazwini lozulu kubaba, baba wami la ngabuswa khona. Yilapho engathola khona izibusiso, nalapho engisathola khona izibusiso, basaphila abantu. Ngabusiswa la ekhaya uthixo lenkosazane. Ngithokozile ke bakwethu, umprofeti uzothwala. Uzothwala umprofeti lapha athwala khona. Namhlanje ke abantu abezeke bazobona la umprofeti athwala khona. Bonke ke abantu abeza kumprofeti bazawuphila. Ngiphethe amanzi, ngiphethe amafutha lapha. Siyabuya lapha. Umprofeti ubezothwala izinto zasezulwini. Ngiphethe lapha amanzi, abantu bazophila. Baba lo Dr X ngiyanithanda kakhulu Maqhawe,
Sanibonani ekhaya mfundzini, sanibonani endaweni zonke. Ningakhohlwa ukuthi umprofeti lapho uyatheleka zonke indawo. God bless you. Inkosi inibusise. Nasi isimemezelo. Is an announcement? Ngishisa bay. Very hot. Ngithi ungakhohlwa. Don't forget. Wavalwa umuntu. You look by somebody. Uyovula umuntu. Or by released by somebody. Wavalwa zikhonzi Look zobumnyama. by the evil people. Waphuma umuntu walanda into Collected a ukuthi juju akuvale. to lock your life. Ngithi nasi It's isimemezelo. an announcement. Zonke inkonzo All engizoyihamba. the services to be attended. Inkonzo yokubhidlizwa To destroy. kwemsamo yobumnyama. Even Ngiza lapho eMpumalanga Mpumalanga. mhla ka 15 March. 15th of March. Ngiza kini lapho bantu baseMpumalanga. Mpumalanga. Inkonzo yokubhidlizwa kwemsamo Service to yobumnyama destroy the evil mhla ka altar. 15 The 15th March of ekseni March. ngo9. 9 a.m. Ngizobe ngilapha ya Epitritif The P3 eKempville Stadium. Kempville Stadium. La kuthiwa khona kusemandiyeni. Emandiyeni. Ngomhla ka On 22 the 22nd March. of March. Harrismith. Intabazwe. Harrismith. Harrismith, Bathi yeah. kusentabazwe. So, Harrismith, Ngiza yeah. lapho eHarrismith Prophet is coming there. mhla ka 22 March On the 22nd of ngo9 March. to 5 ntambama. 9 Abaphuma to bathi 5 nakhona lapho eHarrismith Harrismith. ngomhla ka On 5 the 5th zika April. of April. Mhla ka 5 April 5th Nongoma. Nongoma. Ngizobe ngilapho eMulti Purpose Hall. Multi-purpose hall. Edrobheni phakathi kwaNongoma. CBD. Bayede wena wendlovu His magic. ngizobe ngilapho ke mhla ka 5 April kwaNongoma Multi Purpose Hall. Multi-purpose hall. Ngomhla ka 3 May The 3rd of ngiza lapha May. Emelo Kasim Park. Kasim Park. Emelo Kasim Park Hall. Emelo Kasim Park. Ngomhla ka 3 May The 3rd of ngize Emelo Kasim Park Hall. Ngomhla ka 31 The 31st zika May ngiza eFolkrust. Folkrust Town Hall edrobheni. Hall CBD. Ningakhohlwa onke amaqhawe nabo bonke abantu Everyone. ngeGood Friday sizoba nenkonzo enkulu yokulayita amakhandlela silayitela bonke asebashiya kunabantu ababoshiwe ezweni likamoya abahamba emhlabeni benamacala abanye bahamba belwini wonke umuntu oyobe khona Good Friday iyoqala mhla ka18 ntambama ngolesihlanu ngo7 iyaqala iyoze iphume ngesonto inkonzo yokulayitela ithunywa amakhandlela so besizobakhipha esigodini sethuzi lokufa wena ozobukhona kule nkonzo inkonzo yokuqala onyakeni ngimema onke amaqhawe endaweni zonke umhlaba wonke nabaphesha kwelwandle nginabantu nakhona uzaphatha imbewu yakho yokukhanyisela abantu bakini 300 rand bese uphatha ama 5 rand awu4 amele imindeni yakini ewu4 ngo Good Friday iyongena la ekhaya inkonzo kanti wena ufuna ukubona umprofeti You want to see the prophet? one on one One-on-one consultation. umprofeti uyatholakala Prophet is available. Thursday Thursday. Saturday and Sunday 500 rand ukubona 500 umprofeti nje kuphela Consult the prophet. ngithi woza ungaphuthelwa Yeah, make sure mhla ka to ngo Good Friday iyongena inkonzo mhla ka It will begin 18 on the 18th. 18 On the 18th. iziphele ngesonto Until Sunday. Good Friday so Friday will besikhona be present. umprofeti uyamthola ke kuyi one on one One-on-one consultations. kanti ke zonke indawo All over. zonke indawo Where engizoyihambela I'm going to be ngizobe evangelizing. ngiphethe insebenzo ungakhohlwa ukuthi Don't abathakathi forget the sorcerers. bayaphuma They are going balanda izinto to zokuvala collect wena some juju nami to ngiphethe Lord. izinto zokuvula I'm calling wena something to reverse the spell of the ngiphethe la sorcerers. unama ulcer For ulcers, uneyilonda esiswini okuthiwa ama ulcer Souls within unomhlume the lokho okuthiwa ama the piles piles nansi insebenzo umaphilisa material lo is called Mapilisa concoction. naye futhi uzomthola It's available at the siphinde futhi ngiphethe into yamadoda men's potent. uyindoda kusahambi kahle No performance. ngikuphathele into yamadoda Something uqonda thi to do. uyamthola It's called- zonke indawo lezi ngizobe ngiphethe yonke ithuluzi likaMprofeti All the equipments will be there. lizobe litholakala It will be amavimba available. moya The parent of the negative energy. kanti ke lapha ya eThekwini Depende. bantu baseDurban sine office esilivule eThekwini ngomhla ka1 ngizobe ngizovula ngokusemthethweni It will be the official opening of the ioffice likaMprofeti laseNqabeni Dr. X's office. ioffice ulithola lapha
Kumngeni Road, Mngeni Road, Emngeni Center, Mngeni Center, office number 32. Office number 32. Ngase Durban Station. next to Durban Station. Abaphume bonke abantu baseThekwini Step and baye office likaMprophet. Go to the prophet. Bayothola zonke izinsebenzo All the zikaMprophet. material. Lilapha ya number 32 Number 32, Umngeni Road, Mngeni Road, Emngeni Center. Mngeni Center. Abaphumeke bonke abantu. Come in volume. Wena osekudeni Those that are ufuna iwasho useCape Town, siyakuphosela iwasho. We can Fona forward njengamanje, them. fona njengamanje. Forward. Ake sibashayile ihlombe, Give a round of applause. ake ukikize. Yolele. Sanibonani, Good day. ake ushaye ihlombe. Give a round of applause to yourself. Impumelelo Prosperity. yakho isenhlizweni yakho. It is within your heart. Mina ke ngumuntu kamoya. I'm a spiritual person. Yebo ngikhathele ngibuya kude. I'm been out. I come Futhi from far ngilale away. ekuseni. I slept at dawn. Ngibuya le kwaMhlaba yalingana. Come from Wamhlabeni. Inyama ikhathele Flesh is exhausted. but umoya The spirit uyavuka. is willing. Ngifuna ukuthi umamele kahle. Please listen attentively. Ene umamelisisise. Umamelisisise. Listen attentively. Khona abantu latolika abakhuluma isilunga angithi. Some people are speaking English. Ufuna ukuthi bezwe kahle. Let them hear thoroughly. Impumelelo Success. yakho Yours neyokuvusa umuzi kayihlo. is to reconcile the home of your Nokuba biological father. indoda, To be a man. nokuba umama To be a dignified woman. isenhlizweni yakho. It's within your heart. Uma abantu bengalunga inhliziyo, If their hearts could be okay, uma yonke imndeni all the family, ingalunga enhlizweni, their hearts would be okay. ungabona inhlanhla ezinzima kabi lo. See, like kids will be attracted to them. Uma abantu bengalunga enhlizweni, Their heart will be okay Enkonzweni. within the church as Phakathi. well, within the baningi premises. abantu abangayitholi inhlanhla Many emasontweni. people can acquire luckies within church Iproblem premises. ekhona, Inking, beza kule ndawo they come to this place, inhliziyo zabo their hearts zingalungile. are dissected. Impumelelo yakho Your success, nenhlanhla yakho your luckies, isenhlizweni they yakho. are within your heart. Ukuze uphumelele, For you to prosper, ube indoda, to be a dignified man, uvuse umuzi to kayihlo, reconstruct the home of your biological ungafi umuzi father, kayihlo khona. did Lord habitate in your presence. Indaba la ikhona, Problem is, into evimba abantu, what is a stumbling block to the people? even ngisho emsamo The bangaphumeleli, altar there they don't succeed. nakulo msamo bangaphumeleli, Altar here they don't succeed. inhliziyo. The heart is the issue. Ngibonga into eyi-1 khona manje, Appreciate one thing right now. kusuka manje imoto kababa wami ongizalayo unyazi lwezulu The lenyama. vehicle of the Lord, Unyaz Lwezulu, was here. Udriver kababa njengoba kade nimbona ngimkhipha nje ungena la e-ofisini. The chauffeur Ungena came to the kanjani? office. How did he come? Inhliziyo yakho Your heart, uma ungayilungisa if it's okay, ngisemndenini within the family, there kunezinto are things. inhliziyo yakho Your heart, okumele isidele look down, isilahle. must give up from that. Baningi abantu abakhona kulo msamo People wasezulwini on the altar of the heavenly realm, bayathandaza they are prayer warriors. Bashaya ihlombe. They are complimenting. Benza yonke into. They participate. but i-problem la ikhona Inkinga ey'nhliziyweni zabo in their hearts. abalungile. They are not righteous. Uma
inhliziyo yakho If your heart, uzathi omunye mayikhuluma one will speak. If athi uma inhliziyo yakho your heart ingavumi is not willing, iyavunyelwa ubani who's going to allow it? ngoba ababulali The killers and nabaphikisi the opponents, nabahluphekisi those that are causing trouble, basenhliziyweni yakho. are within your heart. Uma inhliziyo yakho If your heart, uyilungisa if you cleanse it, akukho la ungeke ungene khona. can enter Uma anywhere. inhliziyo yakho If your heart, uyandlala you throw it down in. ngeqiniso, Genuinely. don't pretend. Ungabi a professor. Mawungena kulomnyango Come through the door there. ungangeni Do not ngomzimba through your kodwa ngena ngenhliziyo. through your heart. Uthi mawungena kulomnyango Enter through the door there. uthi mawuqamba ungena Enter there. bese uyakhohlwa umngani wakho Forget about your bese uyakhohlwa indoda yakho Forget about your bese uyakhohlwa unkosikazi wakho Forget about your spouse. ebese uyamemeza You shout usho enhlizweni within your heart. uthi ngena nami inkosi Say, enter with me, ngena Lord. nami ithunywa Enter zakithi with me, my messenger. sengizonikhonzela manje To pray. sengizonikhonzela manje I come to pray for ngoba you. awuhambi You are wedwa not alone. kunayithunywa Our messengers omele ukhulume that nazo. you must converse with there. Khona abantu abacabanga ukuhlola uhambo People think ukuza lapha uhamba ngenyawo this mission noma ukuhlabelela coming, noma ukugqoka noma ukubukwa show off. uJehova umdali wezulu nomhlaba Lord, the creator akabheka of ukuhamba he's not kwakho focusing on akabheka approaching, ukugqoka not kwakho focusing on your kodwa into attire. ayibhekayo What is focusing at it? heart. Inhliziyo. Inhliziyo Your heart, there kunezinto are things ukuze uphumelele for you to succeed. umuzi Your kayihluvuke homes to be ukuze reconstructed. ugane ube You indoda get married and become a kunezinto there are things okumele ziphikiswe inhliziyo yakho your heart must be okay. esingalungile uyazazi wena Oh, you know them very Oh, well. They sebenza are moya. evil. kunezinto There are wemntanami things ukuze wena for you. into zakho yilunge Matters to be okay. kunezinto There are things ozenzayo that are busy with. ezisinengiso That are abominable. okumele ziphikiswe inhliziyo That must yakho be opposed ukuthi by your mina heart. lezi zinto These things ngithatha isinqumo make a vow. ukuthi ngiyaphuma kuzo Quitting from them. ngiyaphuma kuzo Quitting from ngiyaphuma them. kuzo Quitting from them. ave kunzima Very ukuphuma difficult to quit. kulula ukungena kodwa Very kunzima easy to ukuphuma enter, but to exit, it's very difficult. ukuthi la lapha Listen, hayi ukuthi ngibuya kubaba wami kamoya unyazi I'm lwezulu from a spiritual father, the Lord. ngeke ungenzeli utho ngishisa bhe It's very ngibuya hard kuyothwala to be lalela la ngitshela initiated. kahle Listen, thoroughly. uma ufuna impumelelo If you want success, ungalaleli izinto ezikhulunywa abantu ezimbi ngawe all the bad things yenza lokho said, okwenzayo just do what you bayakhuluma do. abantu People are very talkative. uma uphika If you are nabantu living with people, awusaze waphumelela cannot succeed. abantu bayathukana People insult abantu you. bakhuluma yonke into Everything against kodwa you. enhliziyweni yakho Within your heart, uma uthi mina if you say me, mawufuna ukuba indoda if you want to be a dignified man, mawufuna ukuba if you umama want to be a woman ohloniphekile with a reputable, umama onesithunzi the man indoda who's enesithunzi dignified, a man who's dignified, mawufuna ukuhlonishwa if you want to be reputable, zithunywa zakini amadlozi akini messengers who are your nawe brothers and sihloniphe sisters, just respect mawufuna yourself. ukuhlonishwa If you want abantu to be respected nawe by sihloniphe people, futhi just honor yourself. mawufuna ukuhlonishwa If you want to be ezulwini respected nawe by sihloniphe people, futhi just respect yourself. mawufuna izithunywa zakho ibeseduze kwakho Guidance zikwengamele angels, phakathi kwezitha among the enemies. yayisho njalo inkosi
The Lord said, eyangibeka isandla ekhanda inkosi uThingo lenkosazana anointed the prophet. ethi laba bantu bangidumisa ngendebe zomlomo kodwa inhliziyo yami kude Their nami. hearts are very distant. Hey, sebenza moya. Holy Spirit, operate. Take charge. Laba bantu baya emsamo emakhaya kubo bahambisa imbuzi nenkomo kodwa inhliziyo zabo abazwani ngaphakathi abakhulumisani ngaphakathi bayahlebana bayathakathana benza yonke nonsense Everything. bese beza ey'thunweni. They come to them. Ucabanga ukuthi iy'thunwa zinjengawe ayifani nawe uJehova kafani nawe. God is not similar to you. Lela mtshele kahle Let me tell you. ukuba uJehova ufana nabantu ungaba ngizake ngene lapha eSoweto ngiyobona unyazi lwezulu. Zikhona izitha noma uhamba noJehova ungethemba. To trust him. Hey, sebenza moya. Holy Spirit, operate. Bengake ngene I couldn't enter that. change your position. Shintsha indlela ophila ngayo mntanami. Shintsha indlela ohamba ngayo mntanami. Shintsha indlela okhuluma ngayo. Mawufuna ukubona impumelelo, shintsha indlela zakho. Lezi engathi ihlakaniphile kanti izindlela zokuwula. They are leading you astray because they are bad. Khona abantu abathi bawoxeva People think they are smart. bayisiphukuphuku They are kodwa. idiots instead. Abanye bawoxeva bamadoda, abanye bawoxeva babafazi, bathi bawoxeva kodwa bayisiphukuphuku. Abanye baravasa imizimba yabo, abanye bangcolisa imizimba yabo, abanye bangcolisa amathonga wabo emzimbeni wabo. Bese bathi banebhadi kanti indlela abaphila ngayo. Their lifestyle and their approach, which is their attitude. Inhliziyo lalali laba kwethu. Your heart, listen. Angithengisi ngeqiniso la. I don't Take it or leave it. Uyathatha noma uyashiya. Uma kudala athi angikhulume ngiyakhuluma. I have to do it. Uma uJehova ongithumileyo. God says I must Lalela say ngikutshela kahle. Let me tell you, Uma ungalungisa if you can izindlela zakho, Your- izitha zakho Your enemies ziyokukhomba ngemuva. will put you- Ziyokukhomba ngemuva. Izitha zakho Your enemies- ziyokhothamela. Izitha zakho your enemies. ekulaleni kwakho mntanami. During your slap, mama. Amathonga wakho ayokhuluma nawe ayokutshengisa ngisho izitha zakho uma don't pretend God, Don't profess. don't pretend God. Profess. Ungampretend uNkulunkulu Don't be shamed. noma uyemsamo Go to the- mayoshisa impepho When the insect- uyakulaba abangasekho Those are abasafani nawe They are not abasawaqamba like manga they are not liars. ngoba sebangena emathongeni They are abangena aware with their ababoshiweyo basaboshiwe activity. abangenile ngale They are uma suspended. uyakulaba Go abasemsamo to those on the altar there. babona yonke irabisho Can yenzayo see all your immorality. nasemndenini bayakubona ukuthi unenzondo So your hatred with awuhlanganisi umndeni wena Don't unite the uhlaba imbuzi ngapha uye emsamo kunabantu ongabathandi khona la Don't ekhaya like some people oguqa nabo emsamo are bowing with them. nakhona la ngaphakathi Within the church. nakhona la ngaphakathi Within the church. uyaguqa uyathandaza kodwa kunabantu ongabathandi la ngaphakathi kunabantu abahlebayo la ngaphakathi kunabantu abatshela ukuthi bagqoke kabi la ngaphakathi uyabahleba We are gossiping. lalela la Listen. uyisinengiso God is phambi kaJehova. in the presence of God. That is immoral. Yekela loyo aguqe lapho loyo uyazi ukuthi uguqele He knows what is he doing. yekela aguqe lapho Let her continue.
abantu mabengalunga enhliziyo zabo Their heart will be akekho ongalimaza omunye la enkonzweni interrupted. even ngishaya ekhaya egcekeni akekho ngekazwane nomfowabo nodadewabo mabengalunga enhlizweni inkinga abantu abazwane egcekeni zinhliziyo zabo Nkosi inhliziyo The heart is the issue. Inhliziyo. The heart. inhliziyo The heart here. inhliziyo kaKhayini The heart of the guy called owabulala umfowabo Abele ngenxa yomonda because of envy. kukhona abanye emndenini abanomona mawe waphakama walotsholwa bayaqala babe nomona ungasathi bayathanda baze bakhulume bethi siyakubongela kodwa inhliziyo zabo abakubongeli bathi sengathi ngaphela lento It can come to an end sooner or later. khona abafisela nje ingane ezincane ukuthi ingane ezikabani sengathi ngafeyile zingaphasi phase zami Not kuphela for only their children must succeed. mona That is envy. lo mona wangibeka la Jealous. lo mona wangibeka la la mtshela kahle Yeah, listen. why ubaba engimukela Why is Ingoba the uyazi. other he knows very well. Yeah. ethi inkosi yamaNazaretha The Lord said, unyezi lwezulu the baba Lord put mkamoya us Zulu. uthi bafika kulamuzi The engawakha home that I've constructed. Edidiera. Edidiera. uthi he ephethe inkonzo With a service. utshela amaNazaretha Tell the assembly of the Nazareth. uthi mina eyami inkomo Say my cow. uma ngibona ukuthi ziyahlaba ifuna ukuyibulala ngiyaye ngiyithathe ngiyivule lesinye isibaya ngenzela ukuthi ngiphephise umphefumulo wayo Soul could be saved. hey sebenza moya Spirit take charge.